pastor is preaching, moruti wa rera he's saying you are receiving something. o rona le ntho e fumanang Uthi Satan, no ways. Satan o re tjhe Wena waxoshwa wena nasemsebenzini. o ile wa tebellwa le mosebetsing Ngenkathi ethi uJesu, they must receive. hane Jesu a ba tshwantse ba amohele. Abafundi babalizaba. Barutuwa ba ile ba tla le mabaka They counted challenges. ba ile ba balla mathata a Bathi bona. ngeke bathole ngenxa yendaba. ha ba no fumana ka lebaka la poleke eo Ngeke bathole lutho ngenxa yesikhathi. ha ona ntho ba tlo e fumana ka lebaka la Ngoba nako. ngishumela nje abanye uthi uSathane kubone somdala ngeke Jwale ke usabuseka. rera batho ba Satane o wena o so o hodile Kodwa yakhuluma ingonyama. empa ya bua tau Engasidingi isikhathi sabantu. tau e sa hlokeng le nako ya ba Kunabantu 7 years bengasebenzi. batho ba nang le botse e sebena sa Kwi-CV yabo ama-references mabefonelwa abambi ifoni. references Ngoba ama-references asashintsha ngisho amafoni. Isikhathi asisavumi kodwa uJesu uyavuma. Ngizomemezela uJesu ovumayo. Niyabasebenzela abalikholwayo. Kwathi angikhulume nogogo abadala. Yithi yegogo usangabusiseka. The devil is a liar. Sikhonza uNkulunkulu ongenandaba nesikhathi. Bathi abafundi isikhathi si-wrong. Wathi uJesu, I live in my own time. I am the one who have got power above time. uJesu simkhonza unamandla. Unamandla phezu kwesikhathi. Babethu abantu sewudlulelwe isikhathi. Ubatshele kudlula isikhathi sabantu. Kodwa sidlulanga esikaNkulunkulu. If you believe, shout hallelujah. Wathi uJesu, Jesu ari hayi laba. bana bona Uyabona uJesu kungazuthi wayiphikisana nabafundi. bona Jesu no ka re ntsa phisana le barutwa Bathi abafundi ngeke bathole lutho. barutwa ba ngaba no fumana Wathi uJesu kunento abazoyithola. rona le thoba le Bathi abafundi ngeke bathole lutho. barutwa ba ngaba no fumana le Wathi uJesu kunento abazoyithola. rona le thoba ka ifumana Akunendaba bathina abantu entabazwe. Akunendaba bathina abantu eQwaqwa. Akunendaba bathina abantu eWarden. Akunendaba bathina abantu eMpumalanga. Akunendaba bathina abantu kwaZulu Natal. Bathi wena ngeke uthole lutho njengabafundi. But hear the word of the Lord. Uthi uJesu, you are about to receive something. Hey! If you believe, shout hallelujah. Wabana bathi I'm about to receive something. Wabana bathi I'm about to receive something. Wabana bathi I'm about. Hey, if you believe, shout hallelujah. I'll tell about 3. It is uthi I'm about. Uthi I'm about to receive. Uthi I'm about to receive. Oh, bana bakholwayo. Awuyaprofetha. uJesu akavumi ukuthi uhambe uempty namhlanje na. Ngithi mina uJesu akavumi ukuthi uhambe uempty namhlanje. Ngithi mina uJesu akavumi ukuthi uhambe uempty. Can you shout, I receive something? Hey, shout, I receive something. Shout, I receive something. Shout, I receive something. Shout, I receive something. Shout, I receive. Hey. Shout, I receive. Kunento engiphuma nayo namhlanje la. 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 Hey, shout hallelujah. My God, baphomusa. Shout, I receive something. Hey, baba mbeni bayawa lapha yana.